Haleluya. Athi uverse 20 la sifunde khona. Wathi kubo ningangibizi ngokuthi uNaomi. Ngibizeni ngokuthi uMara. Haleluya. Lana ke abazalwane siyalazi leli lizwi ukuthi indoda ewu Elimeleki wathatha umkakhe namadodana akhe amabili. Haleluya, waya ezweni likaMowabi. Alibongwe igama likaJesu. Ekuhambeni kwabo siyalazi udaba ukuthi yashona indoda ashona namadodana akhe. Haleluya. La sifunda khona uthi ningangibizi ngokuthi ngiwuNaomi, ngibizeni ngokuthi uMara. Haleluya. UMara lo uchaza into emuncu noma umunyu bonke. Uthi ningabe sangibiza ngegama lami okwakuthi ngiwuNaomi, kodwa ngibizeni ngokuthi uMara, ngokuba uSomandla ungiphathe ngomunyu omkhulu. Haleluya. Ngokuba bani? USomandla ungiphethe ngomunyu omkhulu, ngahamba ngigcwele, ngahamba ngigcwele. Haleluya. uJehova ungibuyise ngize. Ningibizelani ngokuthi uNaomi? Lokhu uJehova efakazile ngani, uSomandla ungenzele okubi na? Alibongwe igama likaJesu. Udaba lami bazalwani lila phezu kokuthi ekusukeni kwabo basuswa indlala, bahluleka ukubekezelela indlala. Udaba labo baze basuke bakaMowabi, indaba yahluleka ekubekezeleni. Alibongwe igama likaJesu. Bahluleka ukuba nesithelo sokubekezela ukuthi le season esikuyo izodlula. Haleluya. Baningi ke bazalwani ethi mabebona amadlelo elihlaza ngasempumalanga bagijime bashone ngasempumalanga, kuthiwa manje sejikile angasentshona bashiye nakhona bathi siyangalile. Abakwazi ukuzinza. Haleluya. Bamkele ukuthi empilweni amasizini awu-4. Alibongwe igama likaJesu. Kunesikhathi sobusika esifika, yisizini yobusika. Uzibona manje uwumzalwane ukuthi manje ngifikela isikhathi sobusika, kodwa akubizi ukuthi ngenxa yengqele bese ushiya phansi. Yisizini le ezodlula. Alibonga igama likaJesu. Haleluya. Wonke amasizini asifikelayo empilweni akube umkhuleko wethu ukuthi Nkosi ngiphe isithelo sokubekezela. Isifikile indlala. Haleluya. Izodlula. Halibongwe igama likaJesu. Sekufikile isizini yokuthi emndenini wami kuyadlulwa. Akusho ukuthi iqala ngawe, akusho futhi ukuthi igcina ngawe. Isizini evakashele wena okwakho nje, ufanele ukhulumise okaJobe athi besiyobonga okuhle yini phela enkosini, athi nangokubi nangenhlupheko siyambonga. Sibonga uSomandla nangenhlupheko, asimongi makumnandi kuphela, kodwa nasenhluphekweni hila. Haleluya, hila sisondela kakhulu kuye, ngoba inhlupheko iyakwazi usondele kakhulu. Alibongwe igama likaJesu. Haleluya. Isizini yokubekezela. Alibongwe igama likaJesu. Bangihlabile, ngiyakhuhluka. Bangihlabile, ngiyahamba kuleli bandla. Isizini le ezodlula, kodwa wena njengomntwana kaNkulunkulu ihlalele ukuthi isizini yami yokuhletshwa, isizini yokusondeza kakhulu enkosini. Musukuyishiya indawo ngenxa yesizini okuyo. Alibongwe igama likaJesu. Uma uzothi ningabi sangibiza ngoNaomi, kodwa ngibizeni ngoMara, into ebabayo, impilo yami ibe nokubaba, impilo yami ibe nomuncu omkhulu. UJehova kayiphathanga kahle, bazalwani. Ngesikhathi besuka eBethlehema ababuzanga kuNkulunkulu ukuthi singasuka yini, lesizini izohlala unomphelo la. Bazinqumela bona ukuthi asihambe siye kaMowabu ngoba inala inkulu khona. Haleluya. Angazi bazalwane bangakho abazalwane abake bambuza uNkulunkulu mayizokwenza into. UNkulunkulu uthe ngihlale la eToluti Local Church. Alibongwe igama likaJesu. Haleluya. Makufika lesizini ngiyibekezelele yini? Umuzwa sethi uJehova uyiphethe ngomunye omkhulu impilo yawo. Ababuzanga kuNkulunkulu bezwe kaMowabi besuka eBethlehem Judea. Haleluya. Umntwana kaNkulunkulu usuka ebukhoneni bukaNkulunkulu la khonza uNkulunkulu weqiniso, uya kuba uNkulunkulu bazizwe, ngoba isizwe sikaMowabi besingazani noNkulunkulu, bebekhonza izithixo. Angazi lento yobuntwana bukaNkulunkulu yayivuka yini belapha kaMowabi. Naomi yathi mawuhamba mama wami, ivuke phakathi, iqubuke ezibilini zakho indumiso yale ngisho ugovuza ibhodo. Angazi ukuthi mayifika kaMowabi kwenzeka kanjalo yini. Into esizwayo ekusukeni kwalabazalwane mabefika kaMowabi kwaba nokufa. Haleluya. Kunokuthi basuthe befike ezweni lenala, kodwa kwabonakala kuqhamuka ukufa. Ethi lokhu kufa masizwa kahle akufikelanga abakwaMowabi, kodwa kwafikela bona. Isihluku esikhulu kwaqala ngenhloko. Haleluya. Inqola la sinojantshi na kuhamba izitimela. Isitimela esinye nesinye, ingaba sezimpahla, singaba esabantu. Siholwa ikhanda phambili, lama coach yangemuva aholwa ikhanda, akakwazi ukuzihambela ikhanda lingekho phambili. Kubiza ukuthi ajame uma ngabe ikhanda lingakhumuka. Alibongwe igama likaJesu. Kodwa sibona uma befika ezweni likaMowabi, kuqala kushona inhloko yekhaya. Haleluya. Wasala uNaomi esangumfelakazi, ethi uyezweni lenala, wasala namadodana akhe. Nawo amadodana kuthi afika azithathela abafazi kuphi? KaMowabi. Athatha abafazi bezizwe abakhonza izithixo, bengamazi uNkulunkulu ophilayo. Lento ithi, bantu besifazane abasha bethu, ngiyazi ukuthi niyawuthanda umshado, amen, kodwa umshado ozowuthola ehlathini, ozowuthola ngaphandle, uzokunikeza inkinga. Bayadileya phakathi obhuti bethu. Senze njani, mampheku? Ngoba ngaphandle bayashesha. Alibongwe igama likaJesu. Lana bahlali bayasibuka ngathi asikho sikhona. Senze njani? Lalela, alibongwe igama likaJesu. Balokhu besibuka bomayizela, abasho lutho. Alibongwe igama likaJesu. Ngakhumbula enye indodana yami ithi, "Mapheko, ingathi wena wanqabela amadodakazi akho ukuthi asihage, asibeke esifubeni." Alibongwe igama likaJesu. Lento ngayisho ngesibindi, nginesiqiniseko ukuthi esifubeni somuntu wesifazana kugcwele umlilo. Alibongwe igama likaJesu. Isifuba somuntu wesifazane sigcwele umlilo. Once yakuthatha kubeka esifubeni, alibongwe igama likaJesu, uzwala kufudumala, uzwala umlilo, awuphaphami. Alibongwe igama likaJesu, haleluya. Letho Samson esemthathile uDelilah, wambeka emathanjeni akhe, akabange saphaphama kuze wezwa i-comfort zone. Izinto zomuntu esifazane zigcwala umlilo. Alibongwe igama likaJesu. Wathi wahlala esifubeni somuntu wesifazane sinomlilo. Haleluya. Hlala kule season, ibekezelele le season. Le season la izodlula. Musukusola uNkulunkulu uthi, "Thixo, iphethe ngomunye impilo yami." Waziphumela wena. Akushiwanga ukuthi uphume, akushiwanga ukuthi ngenxa yendlala yaseBethlehem phuma uye kaMowabi. Kuyahlaleka, bazalwane kaKristu Jesu. Sisho lento sine experience. Haleluya. UJesu uyayiphatha ngesineke impilo yomuntu wesifazane. Umyeni wethu akanasibhakele nangosuku olulodwa. Umyeni wethu akalikhohlwa igama lakho nangosuku olulodwa. Awuzumuzwa ngelinye ilanga ethi, "He wena, he wena, he wena." Akhohlwa igama lakho ukuthi umbali, athi, "He wena, he mfazi." Akalikhohlwa igama lakho ngaso sonke isikhathi, uyiphatha. Nesineke impilo yakho, uyophuma yakaMowabi, uyobuya umabokoboko bese usola uThixo. Alibongwe igama likaJesu. Uthi ngahamba ngigcwele indumiso, yayigcwele phakathi kuye, yayintombazane ethi mayifakaza ithi nginoJesu angishelisi, bekhona abafana beshele kodwa ngishelisi, ngigcwele uJesu. Isho ngesibindi uthi ngahamba ngigcwele. Ubuya senjani? Baningi abaphumayo bazalwane, simazi ukuthi usisi wadumisa kwahlizulu, abuye sethu uJehova uyiphethe ngomunyu impilo yami. Haleluya. Umbone ebuya sengazathi nezimpahla zisamhlali kahle. Alibongwe igama likaJesu. Zonke ingathi uyiboleke uMampheku noma elingana noMamboni. Zonke impahla mayigqokile uyabona ukuthi akuzona ezakhe, impahla zamaMpheku, usazi amaMpheku lona, awufiti kahle kuMamboni. Alibongwe igama likaJesu. Haleluya. Mayibuya nabahlekayo bahleka yena, ubuya eseneso lokunaka, ubona yonke into. Kake ngakhuluma ngesipikiri sivele lapha, uyena oqala ukusibona. Alibonga igama likaJesu. Haleluya. Waphuma, musukusola uThixo, wayiphumela wena. Yebo, wahamba ugcwala ukhuluma iqiniso. Ubuya unjani manje? Ubuya unjani manje? Uyazibona unjani? Unjani manje? Wonke nje wena wagcwele wena, ubuya unjani manje? Unjani? Intombazane yayigcwele izwi. Alibongwe igama likaJesu. Igcwele izwi, ithi mayikhafula emlonyeni wayo, ikhafula ukuphila, ikhafula ukwakha, ikhafula ukuphilisa. Namhlanje usola uJehova, uthi akayiphathanga kahle impilo yami, ngahamba ngigcwele, ngibuya nginje. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Kunezwi elinye awungiyele lapha kuSamuel. Haleluya. Ungifundele uverse 11 wakhona. Samuel oqala chapter 1 verse 11. Verse 11. Wenza isithembiso wathi, Jehova Sebawoti, ubheke nokubheka ukuhlupheka kwencekukazi yakho. Ungikhumbule, ungakhohlwa incekukazi yakho. Unike incekukazi yakho umntwana wesilisa. Bese ngimnika uJehova zonke izinsuku zokuhamba kwakhe. Kungathinti mpuco ekhanda lakhe. Haleluya. Alibongwe igama likaJesu. Kuyavuka ke bazalwane kumina ukuthi uHana wenza isithembiso ekubeni siyalazi udaba ukuthi wayenomnakabo uPhenina, wayemchukuluza njalo, kodwa eloko ephikelela eya njalo entabeni, akayekiswanga ukuthi umnakabo uyamchukuluza, kodwa udaba likaHana lithi waphikelela eloko entabeni njalo, akashongo ukuthi ngenxa yomnakwethu ngiyayeka ukumkhonza uThixo. Waba nesithelo sokubekezela, walokho eyenjalo, walokho eyanjalo esiguqweni. Nayi indaba esizwayo, lithi wenza isithembiso phambi kaNkulunkulu. Into engiyithandayo kaHana, wacela waba specific. Haleluya. Yasicela. Sakhe ukuthi ngicela ungiphe umntwana wesilisa. Angazi wena mawusucela umsebenzi uthi inoma yini. Alibongwe igama likaJesu. Mangithola umsebenzi nje noma yini, as long asebenza, noma ungangisebenzisa ngamasonto, anginandaba, as long ngithola umsebenzi. Kodwa masizwa lana uHana wathi umntwana wesilisa. Alibongwe igama likaJesu. Wathi isithembiso phambi kwaThixo, wathi masunginikeze yena, nami ngiyonikela ngaye kuwe. Alibongwe igama likaJesu. Bangaki esabakhulekisa bathi bafuna imisebenzi, bayifuna imisebenzi, abashongo ukuthi imisebenzi enjani. Sakhuleka thina sathi umsebenzi. Alibongwe igama likaJesu. Ufuna umsebenzi ongeke ukwazi ukukhonza nangesonto. Alibongwe igama likaJesu. Lo msebenzi wakho uyahlaseleka. Mele kunikeza i-off. U-offer during the week. Ngoba wena ungumntwana kaNkulunkulu. AbakwaMowabi banikezwa ama-weekend. Wena unikezwa during the week. Ngoba awubanga specific. Ufuna umsebenzi wazasebenza kanjani? Alibongwe igama likaJesu. As long as ngithola umsebenzi nje. As long ngithola umsebenzi nje. Hallelujah. Umwana umzalwane wathola umsebenzi ehamba egcwele. Wathola umsebenzi. Wabuya emayilwayilwana. Kwenze njani imbali? Wagcwele wena. Kwenze njani? Alibongwe igama likaJesu. Uthi lo mntwana masunginikeze yena, wenza isithembiso phambi kaNkulunkulu, uthi ngizonikela ngaye kuwe. Bangakhi bazalwane yasathi sesikhulekile? Alibongwe igama likaJesu. Bawuthola umsebenzi, wathi angikwazi nokunikela, kwathi mhlazana ngathola umsebenzi ngiyoyikhipha imali kaThixo, angizumkweleta uNkulunkulu, sengisebenza makusuke kuzonikeliswa yimina oqala ozoza nemvulophu yakhe. Alibongwe igama likaJesu. Wasebenza ke manje, awusazi nasesontweni, awusaphathisi ngisho umnikelo wakho. Kufika umsebenzi, isithembiso wasenza, sibona imali yakhe yogroova ngayo, sibona imali yakhe ephethe amakani ngayo. Sikhuluma ngomntwana kaNkulunkulu wawenza isithembiso phambi kaNkulunkulu, wathi mhlazana wanginikeza umsebenzi. Wawugcwele wena usuka la. Alibongwe igama likaJesu. Nisayikhumbula iy'thembiso zenu bazalwane, nifike enkosini. Nisakhumbula umakoti benu, nifike enkosini. Ukuthi nafika kuleli khaya nathi ngiyophakela ngisho iy'dalwa zakhona. Alibongwe igama likaJesu. Nathi ngunoma ngabe yimfene zakhona ngiyoyiphakela. Namhlanje usayiphakela yini? Alibongwe igama likaJesu. Athi wakhuluma kahle wamuhle makoti usafika emzini. Kwathi wangajwayela. Wakade ayiwashela kayiwashela. Haleluya. Wajwayela umakoti. Walakhipha yonke iwashini. Beyibeka la. Alibongwe igama likaJesu. Namhlanje uthi wakade ayiwashela kayiwashela. Ah, wajwayela makoti. Wena muhle ufika emzini. Uyathi uma uhambisa ukudla uzukhasa ngamadolo phansi. Namhlanje ukhomba ngonyawo. Ngisho kudoda yakho uthi ukudla kulapha ku microwave. Alibongwe igama likaJesu. Haleluya. Usikhohliwe isithembiso sakho owasenza ufika kuleli khaya. Wagwele wena. Waniwa yini? Musukublame uNkulunkulu. Alibongwe igama likaJesu. Wena wawupharisha izihlalo ufika la. Wawufika kuqala wena. Ufika nje usula izihlalo. Namhlanje uthi ngeke. Uyazi lo nkonzo yakho wawuyenza. Akekho ozoyenza ngoba yayibekwe kuwe. Wathambisa wathi noma ngingakwazi ukuma la ngizoshumayela eyami inkonzo ukuthi ngisule ihlalo. Wenze njani namhlanje? Usesula ihlalo. Wathambisa wena wathi ngiyayisula njalo. Mabefika omamboni becobezela bafika ihlalo sephorishiwe. Wenze njani manje? Alibongwe igama likaJesu. Bazalwane sesizothandaza. Alibongwe igama likaJesu. Ngifuna umuntu ozothi ngiyabuyela ebukotini bami ngifike emzini. Ngiyazi ngihambe ngahamba ngajwayela. Cela abazalwane abazothi ngiyabuyela ebukotini bami ngifike emzini. Bese ngaphambili sizokhuleka. Ngiyazibona sengijwayele kakhulu. Yebo sengikhipha nongekhona emlonyeni wami othi okade ayiwashela kayiwashela ngangingayenzi mina le nto. Sesiyakhuleka, ibandla lime ngeenyawo. Alibongwe igama likaJesu. Nkosi ngibuyisele ngisafika kaKristu Jesu, ngangalali ngingathandazile, ngangivuka phakathi kwamabili. Haleluya! Usakuvusa umoya oyingcwele kuwe, usathandaza. Alibongwe igama likaJesu. Wonke nje wena woniwe yini? Wakhwela wena. Alibongwe igama likaJesu. Ngifuna umzalwane noma yedwa wasethi ngiyazazi ngifika emzini kanje nje. Alibongwe igama likaJesu. Sengiyalala ngiphaphame ekuseni ngikhohlwe kwakuthandaza. Izwi angisakhulumi ngalo ukulifunda. Ngifuna umuntu ozothi ngibuyele ebukotini bami kanje nje. Mina ngisafika emzini kanje nje. Ngangabakhombisa ukuthi ukudla kwenu sengikufake ku-microwave sengizofudumeza. Sesiya ngiyathandaza. Alibongwe igama likaJesu. Angazi uhlaleleni ngoba uyazazi wonke nje. Wagcwele wena wonke nje. Musukubanaka abantu. Nasemngcwabeni wakho bezobe benje bedla amasaladi. Baphenduke bona usale. Hoza ngaphambili. Nkosi uJesu ngiyabuyela ebukotini bami kange nje. Kange nje mina nethembiso engazenza phambi kobuso bakho. Namhlanje angazi kwenze njani kimi. Kange nje mina. Ngangigcwele. Kodwa uJehova uyiphethe ngomunye impilo yami. Wena wawumakoti omuhle ufika emzini. Haleluya. Wena wawunge nje. Hayi noma ungahlala ubekezele. Ngiyazi bazothina abantu. Hey bayeka abantu. Yabona mawukhuluma le abantu iyeke abantu. Bheka uKristu Jesu. Bheka imvana ilenge esiphambanweni. Ilengela wena, ingenazo izono, ilengela izono zakho. Owadabula amazulu wehla. Waze emhlabeni, wazombatha isimo somuntu. Alibongwe igama likaJesu. Wezele wena. Wonke nje wena wawugcwele. Sesiyathandaza. Haleluya. Sesiyathandaza. Awuse ngaphambili. Futhi sipause ngaphambili sesiyathandaza. Kanke nje mina ngifike emzini. Hallelujah. Hallelujah. I truly believe bangcwele ukuthi every one of us, hallelujah, we need into ezokwenzeka njengamanje la. Hallelujah. Not only just labantwana benkosi abangaphambili njengamanje. Hallelujah.